Inxusa laseChina eNingizimu Afrika seliphinde laqinisekisa abantu bakulelizwe ukuthi wonke umuntu obambeke eChina uyanakekelwa futhi ke makhulu amathuba ukuthi ke angasuleleki ngeCoronavirus. UMengameli waseChina Xi Jinping ukhiphe imiyalelo eqinile ukuqinisekisa ukuthi ke akekho umuntu waseChina othelela izwekazi iAfrika ngaleli gciwane. Kwenziwa konke okusemandleni ukunqanda ukubhebhetheka kweCoronavirus. Kunepheshana ke okumele ligcwaliswe iziguli zichaze ngebe ikwenza muva nje. Wonke umuntu ke kumele ayigcine ehlanzekile okufaka phakathi izisebenzi esibhedlela, iguli kanye nezivakashi. Izikhungo zezempilo zikwazi kahle kumele ikwenze ukuze inqande ukubhebhetheka kwalolu bhubhane. The National Department of Health, both the public sector and the private sector, are very well organized in screening and in managing this, and I think that we are very well positioned to take care of this as it may develop further in South Africa. eNingizimu Afrika ithi saseyinhlelweni zokuyolanda abantu abayikhulu ama-28 abasedolobheni Wuhan lapho kwabheduka khona iCoronavirus. Umbutho wezokuvikela uyayichitha imbiko ethi amalunga ayo awafuni ukuye Wuhan ngenxa yokwesabela ukuthi azotheleleka. Kusenjalo iChina ithi iyaqhubeka nokusebenzisa imigomo eqinile ezokuphepha ukuvikela amanyangazwe. We must take this most stringent sound measure to stop the virus from coming to this continent. Bayisikhombisa abantu okuqinisekiswe ukuthi sebengenwe igciwane eAfrika.